esho njalo la Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa, siKwaZulu, seThekwini, Durban High Court. Into ke la ngoba sila eDurban High Court, udadewethu uJacinta Mangobese Zuma uzovela la, mayizovela la human right ombizile uthi hey lento ukhuluma ngayo wena lana ngathi usugama nxini. Abantu abakhona abaningi kakhulu, khona Operation Tudula bakhona la ngaphakathi bazosupporta, iMarch and March bazosupporta, sibona ne-MK futhi khona iLabour Desk nabo bazosupporta, khona ney'nsizwa lapho phakela umthakathi ebese ngenze sicabanga ukuthi nazo ingasuka le wanongoma hey welokhuza sizosupporta. Lokhuza uzokwenzani lana? Siqale lapho yini futhi sizokweseka iy'ngane zethu, sizokweseka izwe lethu, sizokhombisa nje i-Human Rights Commission ukuthi njengoba ithi yona izolwela abantu abangekho la, labantu abamangalele laba abantu abekho la, khona thina esikhala ngokuthi laba bantu beza nezinto ey'ningi ezingezinhle la. Umuntu omangalele ukuthi uyahlukunyezwa la kulelizwe akekho lapha ecourt. Kukhona abantu abazommela makufuneka amaphepha abo laba bantu abakhalazile kulo Human Rights Commission abekho. Manje kuyadida-ke nongalo ukuthi konje kungenzeka ukuthi umuntu okhalazile mangabe ngiza mina ngiyingane yakho ngizoceba udadewethu ukuthi ugange ngami noma ungethukile, bese masuthethe icala nami bese ungambiza azoyiphinda lento phambi kwakho njengobaba. ISouth Africa iganga ngabantu base-South Africa. Ukubone lapha nongalo mangabe amakhosi ebiza abantu ngisho ngababiza phakathi ney'nsuku uthola 10,000 kuya phezulu. Likhona nizwe linabantu abawu-10,000, 60,000, 60 million abantu, out of 60 million 20 million abantu abasebenzi. Izwe lizoya kanjani phambili? So ke sizokweseka lento, sizotshela i-Human Rights Commission ukuthi cha msana ukuganga nina ni-Human Rights Commission yase-South Africa, bhekelelana amalungelo abantu base-South Africa. Anibona babhekelene mapha amalungelo? Hayi bakhombisa ukuthi babhekelela amalungelo abantu bokufika, baqondene nabo. Iyona nto kufanele silwe nayo siyehlule, ngoba uma ngabe kwenziwa kanjani kusho ukuthi phela khona into ekhandwayo yokuthi ngelinye ilanga lelizwe livukelwe ngabantu bokufika, ngoba bangaphezulu ka-20 million manje. Abantu bokufika la eSouth Africa bangaphezulu ka-20 million. Alikho izwe likwazi ukucontain abantu abaningi kangako abokufika abangama-illegal. Nakhona laba abatholakala ukuthi ba-applyile noma banamaphepha ase-expayile. Kunenqwaba engekho ndawo nje engabulala umuntu namhlanje maqeda ayihlalela lapha ehlathini engabonwa umuntu. So ke sizolwa nalento bafethu, sizothi hayi sizokweseka i-Operation Tudula, sizokweseka i-March and March ukuthi cha bafethu lokho enikulwelayo nathi siyingxenye yakho. Sinqonqa ney'nsizwa ukuthi isondele ngoba abantu besilisa badlula. Uyabona nje abantu besifazane abaningi, insizwa nje azilinakile izwe kanti izwe lilwelwa ngamadoda. Iy'nsizwa zilinakile, iy'nsizwa ayiphumile ngendlela efuna ayiphume ngayo. Cha ayiphumile, kufanele iphume insizwa ngoba phela abantu besifazane laba sebekuvezile ukuthi hayi bo baba yithi esihlele emakhaya nina nisemsebenzini aniyiboni into eyenzeka la. Ake nise nizobuka nansi into. Yayivela umkhosi kudala wawuvamisile ngisho izimpi zayibona abantu besifazane ngoba babevuka kuqala beye emfuleni beyokha amanzi. Bese beyabona ukuthi ayibo ngabe khona intuthu eqhamuka lapha bese begijima bebuyele emakhaya beyotshela amadoda. Bese amadoda egijima ke empini kusalo mama ekhaya. Akwazi ukuba ngabesifazane phambili. Sithi udadewethu esomsupporta la uJacinta Mangobese Zuma naye ukhombisile kwi-skill sakhe womholi, nawe kwi-skill sakhe ubomholi, nangu nomkhwanazi naye kwi-skill sakhe. Awu chitheka amakate esakeni, chitha amakate esakeni. Uyabo umkhwanazi useqedile, umkhwanazi sekufuneka thina simlekelele ukuthi le commission babumswele le commission, i-commission yokuqala okufanele abantu base-South Africa beyihlwithe kube ngeyabo. Yes. Beyiphoqa ukuthi iphakamiso zayo, ama-recommendations zayo a-implement. Oh yes. Ngoba lapha kuhlelo obala yini esisayifuna mangabe sithola ngisho ubufakazi bokuxhumana komholi nesigebengu, yini enye esisayifuna. Usazophinda futhi ufuna manje ukuthi kufuna kwenziwe ini ngoba ufuna aboshwe nayithi masihlangana naye sizinsizwa nje. Phela simbophe. Simbophe nje sizinsizwa nje sithi awu nangu ulokhuza. Nangu hawu ulokhwanazi. Hawu umkhwanazi. Indoda eyodwa nje. Ngoba vele babumswela indoda ngayodwa lapha ekhona kufanele ibambe iqhaza lizolekelela izwe. Ake beyeka abantu ukuthanda abantu. Yes. Abantu abathanda izwe ngeke liye ndawo liyoficwa zingane zethu. Abayeka abantu ukuthanda abantu, abathande izwe yile limqoka ezimpilweni zethu ngoba liyoficwa nezingane zethu. Asikwazi ukulidlibhiza silishiye lingekho.
umkhwanazi ukhombisile indoda nendoda emzini wayo ayibe umkhwanazi wasegcekeni izwe amaphoyisa ngeke abe nawo umsebenzi ayohamba nje amaphoyisa ebheka ukuthi abekhona abantu abafohlayo sekuze kuthiwa amaphoyisa mancane la eSouth Africa kunabantu kwenziwa ukuthi wonke umuntu useyisigebengu yes ake senze nje lokho kwenziwa umkhwanazi emagcekeni umuzi nomuzi mongaba nomkhwanazi wawo ube nomsweli wawo awiswele loyiphilela msweli umkhwanazi into enye sesiyivala akudingi ukuthi ukuze usungule iqembu lepolitiki cha ayisafuneki hayi nokuthi kuze kusungule hayi ukuthi kuze asisayifuni kwayona nje ipolitiki asisayifuni makuthiwa 65% of the parliamentarians are involved in sketchy deals asisayifuni kwayona ipolitiki sesifuna nje ukuthi amadoda ase-South Africa umkhwanazi nje asifuni ukuthi abe sopolitiki sifuna abe u-national minister wamaphoyisa kungabi i-politician i-national minister of police akube yiphoyisa elasisiphoyisa hayi ukuthi kuthathwe nje umuntu ugogo ufanele ngabe uyaretire kuthiwa akahamba yoba i-national defence force angithi kwaphela izwe lapha ngenxa yodwa laphela iyayizwe ngenxa yodwa akithi so ke akubuye akuthathwe lokho okuhle akuthathwe lokho okulula akwenziwe nje lokho okwenziwa umkhwanazi ukuthi ngeke mina ngibe ngivuma ukuba ingxenye yobubo benzeke ezweni lami ngiyalivikela izwe lami siyabonga kakhulu Ngwenya asibuyele lapha siyobheka udadewethu lapha ngaphakathi siyathokoza kakhulu ukuthi ngithola imali ngoba ama-legal cost yona into engiyizele la imali-ke yona nje nawe bakufake ngaphansi angathi ngenzeni mina hayi no nishathe in-community of people ukuthi ngifakelena sesatshiswa ngombuzi-ke ama-scare tactics nje lawo because umfakelani umuntu ongangena enye into engifuna ukisho mina Ngwenya ukuthi izolo bazalana izolo yesterday yes umbonile uFani Masemola yes usho lo yena ngomlomo wakhe wathi amaphoyisa la eSouth Africa anayo icapacity yokuthi alwe nobugebengu ngenxa yokuthi abantu basuka le emazweni abo bonke beze la manje if amaphoyisa econfessela wona usanayo icapacity futhi sina sihlale nje sishaya izandla ngeke we are not safe umkhwanazi uthe asikho 60 million njengoba u-estimate la ko 100 million waphinde wathi umkhwanazi ngisho amasosha la aranaso of petrol bana petrol kushuthi namhlanje la eSouth Africa ngasuka abantu bezongena eParliament bezothatha over iParliament lethu basiphathe njengoba benama-tuck shop every corner of the country la it's very easy to take over the country now ama-tuck shop umuntu uzovela avumbuke hlezi babona bephuma ema-truckini bedudula belethwa la kuthiwa abadukile ayekho umuntu odukile bayenza ngamabomu leyanto yabo so sisenkingeni thina sibonile sisinama-mafia agcwele la yes namanje yona mafia-ke le efuna usilethela amali abantu for a reason abanye bathi bafuna ingoba bafuna babavotela asazi-ke lapho and kunjalo vele babaningi thank you